Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba usaphila-ke. Mina-ke ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke elikhonze phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngizobe ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke ividiyo-ke laphana-ke osisi kasisi-ke we-M_K ke laphana-ke sasimbona-ke ngenkathi-ke kukhankaswa-ke webonakala-ke kakhulu-ke laphana-ke ephendula-ke o-A_N_C na-ke laphana-ke ubhale-ke enye-ke i-comment waveza-ke nokuningi-ke lo sisi-ke laphana-ke nge-G_N_U na-ke nabelungu-ke ne-A_N_C na-ke laphana veza okuningi kodwa-ke angifuni-ke mina ukuthi-ke lokho-ke wakuzwa ngami phela nje into enzenza udlala ividiyo yakhe lo sisi-ke uzwele ukuthi uthini-ke mina ngicela laphana usuzwile-ke le vidiyo le ungixhase-ke ucindezeleke ibhathini usubscribe, subscribe akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti ke elimnyama ke ke kwenza ukwazi phela ukuthi ke uthole nezinye ke iy'ndaba ke ezintsha ke ngizobe ngiyifaka kulona ke leli khasi ke leli ke kusukela ke manje ke bese uyabhala noma comment section ukuthi ucabangani ke ngayo kushiwo ke kuye ke lo sisi ke nayo ke le video ke awuyithokozele. Ngixolisa mfethu. Lalela. One, you did not vote for iGNU. Two, it was imposed upon you. Siya understand. But musu ukukhulumela iGNU engazuthi wawuyingxenye yokuformulatewa kwayo. Akusiyona futhi iGNU le. And iqueen yenu herself she said it ukuthi uPresident uRamaphosa wathi ufuna indlela yokuthi lento le ilethwe ebantwini ngendlela abangezukuyinqaba, base bathi no, ayingabi, ayingabizwa nge-coalition, asithole elinye igama. Kwase kwathiwa yini? I-government of national unity. Lalela-ke, i-government of national unity kuthi into enjani? Yinto ehlanganisa wonke amaphathi. Ukube bekuyi-government of national unity, i-MK ne-EFF ngabe lapho phakathi, but because it's just a coalition between abelungu ne-ANC, i-ANC idayisa ngabantu. That is why namhlanje nizibiza nge-government of national unity. You did not vote for i-government of national unity, you voted for i-ANC. Yahlulwa, yahlulwa, kodwa ngoba ifuna ukuphuma emandleni yasiyathi, yazi ukuthini, kulungile, asingene empedeni nalaba belungu ekade silwa nabo all our lives, okuyisizathu sokuthi kwafonywa iANC to fight ubandlululo lwabo laba belungu. Namhlanje leyo ANC eyayiqanjelwe ukulwa nalaba abantu inabo embhedeni, and when you are not consulted as a voter, isizathu sokuthi ubone ngazuthi lokhu kuhle ingoba kukhona okudlayo. It's either kukhona okudlayo noma intambo ayifinyeleli kahle kupharafini. Kekho umuntu oyisebenzisayo ingqondo oyohappy ngalento le, akekho umuntu nje osenonembeza futhi nengqondo esebenza angeke abe happy ngalento eyenzakalayo. You've got your own people leaving inhlangano yenu because they cannot believe ukuthi this is who you have become. And wena usiyona i-GNU, wena uyi-ANC. I-ANC uHelen Zille afunga wagomela wathi uyokwenza sure ukuthi esaphila la emhlabeni uyaqeda ngayo. Uphezulu kwayo ke njengamanje, uyaqeda ngani, uyaqeda ngani uHelen Zille. That is why kancane kancane ulibele etshela uMbalula ukuthi wena Mbalula uzazi ukuthi wasayinani. UMbalula athi uthi uyabhavumula, athi wena uzazi ukuthi wasayinani njalo, yezwa. So ayikho ke wena into ekujabulisayo, ujabuliswa umbhedo, ayikho xobo sidalo. But ke ngokubuza ngokuphila kwemiqondo yethu or ngokungasebenzi kwemiqondo yethu, sengifuna ukukubekela isibuko la phambi kobuso bakho. I-ANC yaqanjwa, iqanjelwa ukuthi izolwa nobandlululo nalaba belungu ababesibandlulula and making sure ukuthi asikho ndawo kwi-economy, we are not participating. Yayiqanjelwe lokho. Namhlanje the very same ANC isembhedeni nabantu abebenza sure ukuthi ayikho kwi-economy, ayiparticipate kwi-economy, abantu abasitshotshela umhlaba wethu. I-ANC yayithi izobuyisa wona. Namhlanje ayisayikhuluma indaba yokubuyisa umhlaba ngobani? Isincela amathabelungu. Uyayizwa leyo nto leyo? So hayi baba, makuwukuthi ngempela ngoba kuthiwa uMxolisi umuntu wesilisa, hayi, uyangiwarisha yo. Uyangiwarisha mina. Ngiyaye ngithi umuntu wesilisa uyena okumele aqaqeke kakhulu la, because umuntu wesilisa by virtue of being a man uyi-leader ekhaya. Awukwazi ukuba i-leader enesinqumela. Uyayizwa leyo nto leyo? Soqondisana kancane kancane, sokhumbuzana. This is not a government of national unity, ugovernment kaRamaphosa noHelen Zille lo. It's a coalition between i-ANC ne-DA, and kwase kwathiwa akufakwe-ke nalamaqoqwana ey'nhlanganywana ey'ncane ey'ngasoze zabusa ngoba vele zifuna ipower. The reason why zila, zifuna ipower, ayifakweke nazo khona zizothi ukuncela leyo power, zilekelele ukuthi lento ibonakala engathi into yeningi. Akusiyona into yeningi le. That is why uHelen Zille eyibhoza yayo kuze kube namhlanje. The very people ababe accused ngokuthi babulala umholi we-ANC, nina nilele nabo embhedeni. Hayi futhi umholi aba nilele naye embhedeni, nigcwele ubhavu kuyimanje, nine romance ewumbhedo ngoba nixabana njalo, ninjalo nje. Le romance yenu ye-ANC ne-DA into engekho nje le. And lokhu ukuthi i-MK iyayishaya i-GNU, angeke nize nikubone ngoba inkinga yenu nizitshela ukuthi kanti anazi ukuthi, but laba aba ama ukuyibona abaniholayo, they understand. And vele ke ke athi ngishiye futhi kulenga. Anywho, God, I worry about you, Mxolisi mfethu, ngoba nje ukhulumisa komuntu ekumele ngiyibuze ukuthi kambe uMxolisi uyadla kwi-ANC, usadleka kodwa, ngoba nje phela ngendlela ahlakaniphe ngakhona uHello, uHelen Zille mfethu, uvele wathatha the most important positions zaba ngaphansi kwabo. Yey, hayi mfana, nina nje uHelen Zille unibambe ngobhongwane, unibambe ngoqoqoqo, nidla ngamapayipi njengamanje, nidla ngamapayipi futhi niyazi. If unembeza usaphila kuwena, uyosho ukuthi saze sabadayisa abantu abamnyama, and we even happy about it. Okokuqala nje, you were not consulted because you do not matter. The only thing that matters ngawe ivoti lakho, that's it. That is why ubone nje usuvuka ekuseni sekuthiwa i-ANC sisembhedeni ne-DA, kwangaba lutho zolusho.